Yeah, Ma. Yeah. No, I'm okay. I'm okay. No, I'm just tired. I'm in my bed. I'm in my room, you know. I'm sleeping. I had a long day and the studies, but I'm okay. Yeah, Ma. Yeah, Ma. My roommates. No, we cool. No, we actually cool. We get along now. Okay, Ma. Nah, there won't be any. Nah, there's no need. There's no need. Okay, Ma. Nam yaktan. She might pull up here among a range. Get a little So this is where you stay. Really? Imali, uchaza ukuthini ukuthi As you don't respect me. Ima so uhlala eThunga ihlale 1 ibuilding eyodwa. Uchaza ukuthini ukuthi this is where I stay. So Netflix, no nothing. Ngizobukana nawe Jimmy. Didn't even try. It was only essentially we're not even watching Netflix and we're just gonna watch each other. Zoe. Enjoy am I even a plan? Iphi plan andifuna ngiyenze? Ufuna ngikulande ngemonto ngikususa eThunga ngikulande ngemonto ngikulethe la e1. Asingabukani ke Zoe ke yazenze njani? Khumula iskipper ukhumule nje ukhululeke. Feel it. Zoe. Ima kanti wena ngokwakho usukelene endlini yakho uzokwenzani? Chill. Chila phela. Uhleli kanjani esihlalweni siqine kanje koze usihlala empedeni musha nompela. Okay, manje uzohlala lapha esihlalweni. No, yazina asiyeke iplan ngoba usufikile mama. Ngiyabona ukuthi comfortable lapha esihlalweni. Yes, I am. No, I'm perfectly fine here. Musha lompethe mama ufuna uzo. Imake zama ukuhlala empedeni uzweke bese kuukuthi if ungawuthandi ke uzobusubuyela esihlalweni sakho. I said no. Lungile angikuforce nami angikuforce kodwa ngenzela icomfort yakho. You must feel comfortable Zoe okay. I'm not sitting on my bed and guys, I'm perfectly fine here. Zoe lala ke empedeni asilali. I'm good here. Vele umpethe kuwona okuhlala okulala woza ke silala empedeni. Manje ithinge ngizofaka isandla kuphela. No. Khumula phela iskipper ngutshengisa ukuthi you are at home ukhululekile. I'm not doing anything here. Ubuzokwenzani pho? Uzongichomela ngokuthi ufikile. Usukhona nje. You said we're chilling. Sizochila kanjani ugqokile? Uchila kanjani ugqokile? Sondela. Zoe noma ilamza nje. Ukhisi nje ngibone ukuthi nami ikhona into eyenzakalayo. Ngizwe ukuthi imizwa yami isasebenza. It's fine, ngesenze lutho. By the time can I leave? Ima ngizofaka isandla kuphela. Ima ungahambi. Unconversate na ma amateur. Schedule is hectic book calendar. From Chilugo ne Malenga. But when go mane yetizula. Wesiswe ruche bo. Wamtenga tingelo. I'm a fees mdas. Inkinga mdas. And as fast mdas. Nikalam. Sazosishiye class. Ngizokufundisa kancane. Inkosi yangisa mdas. I had to repeat mdas. Vas. Wait. Vas. Sazosishiye class. Ngizokufundisa kancane. Inkosi yangisa mdas. I had to repeat mdas. Okay, ngihlangane nengane mtas. Yenza teaching mtas. Bengiye library mtas. Nikalam. Ngavela I hate them niggas. Fuck these niggas. I hate them niggas. Fuck them niggas. I hate them niggas. Fuck them niggas. I hate them niggas. Fuck. I hate them niggas. Fuck. I hate them niggas. I hate they ass. Fuck they ass. I hate they ass. I hate they ass. These niggas pretentious, scandalous, devious, tryna dance.
Ngiyazizele la kanje. Usasibona futhi. Ifoni. Ifoni ngiyasho mina brother. Ifoni ngayini ifoni. Ngathi akayokhanda ifoni. Akhanda ifoni yomfana. Ngamnika ifoni. Yazi ngizokana kabuhlungu kanjani? Imani sikhathi. Manje madoda nichaze iphi ifoni? Iphi ifoni? Iphi ifoni? Iphi ifoni madoda? Iphi ifoni? Madoda asithatha sokudlala la. Abanathi isikhathi sokudlala. Ifoni laphana ngathi ngiyafika mina laphana sekudayisa ushwama. Mani ususha abantu namanje. Cha, ngithatha phela subishaya. Ngoba ifoni yasatha wena. kayinika yena. Bayinika mina. Kayinika wena. Senze njani ngale? Dlalani bafana. Benze njani ngalento? Ucabanga ukuthi bayadlala? Ubuza mina wena. Yazini ke futhi ke nani bona sijwayele. Lento inenze umntwana yami. Eyichaphaza ngethatha ifoni yakhe. You just no clever. So yenza kunina abafana siphinda phindile. Uyangizwa? So la nje manje yafana enimuncane nje iqhuma isimuchi. Ngazi isimuchi. Wena. Ngavele ngavele kuba ukuthi ngiyangibula. Kodwa phela ngeke. Bazosidedela bethu. Woza bethu. Awukahle bethu. Manene hey baba. Small. Ngikabule. Ayikeqale lezi. Ufuna ukungikabula? Bazosidedela. Ufuna ukungikabula? Bazosidedela. Ufuna ukungikabula? Iyona lento ngitshela yona. Ufuna ukungikabula? Ufuna ukungikabula? Ufuna ukungikabula? Ufuna ukungikabula? Ngizokushayela ufuna ukungikabula. Look, back. Best nje ukade uhamba mhlawumbe ipassage wathola ngobed. Yazi into engicela yini mina? Ungisiza ngithola umbhedo omusha. Ukuthi lokhu ngibuza imibuzo eminingi kanje awuna khona amaform asayinwayo mhlawumbe ubone ngeke ngikwazi ukusayina. Mina Cha phela nalokuthi umuntu uyi-leadership akusho ukuthi uyasangana ekhaya. Nawe iza nesikhalo esizwakalayo ukuthi ufunane yebo lonto. Hayi ukuthi uvele ungitshele ngembhedo eqobhoyi. Kushuthi mina kahle ukuthi mina angibo Joshua Donaki. Ngamasholo nje. Shuthi mina ukuthi angikhale ngaphansi kombhedo. Akho nkinga makukhaleka hamba futhi la endlini yami. Best vest ngiyaqeda. Best dress zoqeda. Swag test ngiyaqeda. Please don't talk about fashion. You don't really need that pressure. Yokushaya indwangu zoqeda. Yokushaya indwangu zoqeda. Fuck your whole clique and everybody else in it. When I throw a shot I don't miss. So a lot of y'all about to get offended. Last week got us